Sanibonani ekhaya lamaphupho. Uma ukuthi umusha la ekhaya, besicela nje ukuthi usubscribe ukuze-ke njalo masifaka la kwi-YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini. Uma ukuthi-ke le video uyibuka ku-TikTok, besicela ukuthi uphuthume bakithi useshe lapha ku-TikTok, ufike usifollowe. Ngijwayele ukuba live nje, uzobona wonke amavidiyo amaningi, kodwa amavidiyo amaningi agcwele la ku-YouTube, so kwakho ukuthi usubscribe and turn on i-notification bell ukuze njalo uma ngifaka amavidiyo izothi nqinqin efonini yakho, ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani, ngoba wonke ama-comment eniwabuzayo ngizolokhu nje ngenza amavidiyo ngafaka, ngenza amavidiyo ngafaka. Uma-ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho, scrolla, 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 semaningi amavidiyo engiwenzile, uzofika-ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho, noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo. Ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho eniwabuze kuma-comment section. Obuzile wabuza-ke ngensangu, ukuthi insangu uma uyiphupha noma uyibona noma uyibhema uma nje isephusheni, lokho kubika ukuthini. Ngaphambi kokuba ngiqhubeke, ngicela ukuthi-ke usubscribe, usilandele yonke indawo. Insangu-ke kuwuphawu oluhle uma uyibhema, okungenzeka ungene izidalwa ezayibhema yona insangu emandulo. Kungenzeka kube kuhle, kubika ukuthi-ke kumele-ke uyithenge uyisebenzise nempepho uma uphahla, ngoba-ke khona isidalwa ekhaya esasiyibhema. Uma-ke bekunika yona, okusho ukuthi-ke khona isidalwa odinga ukuthi-ke usithengele bese uyibeka emsamo leyo nsangu. Yize-ke abanye bagcina-ke sebeyibhema okwangempela. Uma uyibona itshaliwe, kubikwa ifa lokhokho bakho, okungenzeka kumele-ke uhwebe ngayo ukuze uphumelele insangu. Uma uyibona iningi, lelo phupho lisuke libika impilo enhle futhi ende nomqondo okhaliphile kuwena. Uma-ke ishunqa, insangu ishunqa nje impela, ishunqa intuthu, kahle kahle isuke ishunqa, uyabo. Kubike izinkulumo ozozidala nje wena, kungenzeka khona ozokwenza okuzodala iy'nkulumo, uyabo. Uma-ke unombuzo ungabuza kwi-comment ukuze sizokwenzela eyakho ividiyo sichaza lokho ozobe ukubuzile. Uyakwazi-ke ukusi-inbox-a ucele inamba ka-WhatsApp.